Kunentokazi encome Igcokama Elisha ngokungabi nandaba. Lentokazi isukume nokuthi iyawubona umculo kaMthandeni ayinankinga nawo kodwa ipersonality yakhe iyayithanda. Lentombazane ithe mayiqhubeka ichaza yathi uMthandeni ungumuntu opumele umnsizwa wakhe, ungumuntu ongenandaba ukuthi uyamthanda noma umthandi, yena wamkela lokho kwenzayo ngaye. Yodwa vo into engikhonzela obhuti. Yakubona umculo nani. Ngichazwa indlela nje ayiphatha anankinga. Akachazi umele umnsizwa bakhe isikhathi sokuchaza nje sokuyichaza kubantu isikhathi sokufuna ukuthi abantu bam-understand no akayisebenzi lonto. Philela impilo yakhe uthatha lokho okufunayo nje isikhathi ngithanda nje ukuthi isikhathi nje sokuchaza nje akanaso. Ufuna ukumthanda uyamthanda mangafuna ukuthi angiboni nokuthi une-stress. Akachazi ngeke nje athi ngithule kodwa nje wensizwa bhuti.